Are you proud of me? Hey, Bani. Hey. Bafethu umalume obeshanga lo ngihlele umashenge lezi. Alright, yazi senze njani? Umuntu nomuntu uhambile ubhala ama question akhe. Whereby kunama question question ama-4 engifuna ukumbuza wona mayelana naye. So naye unama question awahlelile azongibuza wona. Okay? Yeah. You ready? Exactly. Okay. Awuqale ngisho. What is the most challenging thing ukuba mdala? Aha, come on. Yo, tell me you're joking. Ukuba mdala. You know what? Yabona ukuba mdala mfana. Yabona nje waqala nje wasebenza. And then kwaba khona abantu ababhekile. And then waba nezingane. And then yabona into eyi-challenge ngokuthi yonke into isuke ibheke wena. Yabo? Ayikho kuwe i-miracle ukuthi ngizolala ngivuke ekseni sekukhona isini kwingane ezodla. Yabo? Uma wena ucela ukuthi isicathulo sami sesidabukile, I have to do something ukuze wena uthole leso sicathulo leso. Bengifonele bethi ingane iyakhala la ingane iyagula. I have to mina ngenze something ukuze ingane ibe right. Akuvesani nje ngila so yabona nje ukuba mdala ku right mo nemali mo ngenamali ayi kuba i-challenge kakhulu ngoba zonke izinto zidinga wena and zonke lezi zinto lezi zifuna imali uyabo yeah so nje eyimfana ukuba mdala yakhona i-challenge leyo kumnandi phela ngokuthi nje usuku kunabantu ababheke wena ukuthi phela usuku umama usuku ubaba uyabona and then kumnandi futhi masosiza ekhaya uyabona kodwa nje fisa ngabe ngingane. Okay, asiqhubeke. Sekuyimina ube right. You be right. Okay. First question for you. What do you love the most about being your age? Yini nje lo ithandayo kule age ukuyona? Tell me. Awu. Kuningi kabi malume. All right. Oxela nje kuningi. Kuningi. Yabona nje kumanje nje. Yeah. Mangathiwa esikoleni dingeka imali ukuthi mhlawumbe khona la isiyakhona. Angeke nje mina ngize ngikhiphe imali. Izokhishwa uba. Ilo engihlala naye. Ngeke nje ngikhiphe imali noma kungathiwa nje yabo kunomhlangano esikoleni uzobanjwa nguwe. Mdala ne? Yeah. Bese kuthi. Okay. Bese kuthi. Yabo mhlambe yabo. Mhlambe yabo egroundini siyadlala. Yabo umuntu kumele akhiphe imali ukuze sihlanganisele izinto ndawonye ukuze sibe nazo sonke sibe nomfaniselwano yabo angeke ikhishwe yimi leyo mali angisebenzi mina wena manje ube nesiqoqoqo sakho ubiqala ube responsible leyo mali ngisuke ngiyithatha hayi manje ube nesiqoqoqo sakho nawe lezo zingane lezo leyabu uyipheshe ujabulela ukuthi nje uyanikwa yonke into uyanikwa ngiyanikwa nami nginikeze angikodwa nje yabo nje kumnandi ngoba ngiyanikezwa. Okay. Oh wena okay kahle into oyithandayo ukuthi nje yonke into iyayizela kuwe. Iyayizela nje. All right. Okay. Hey. Yimini, sekuyimini. Are you proud of me? Hey, Bani. Hey. Very much proud. Ubusuqedile ukumoza? Yes. Very much proud. Yazi indlela engiproud ngakhona ngawe ndoda. Yeah, we are mbusisa. Sometimes I feel like ukuthi ngifisa ngathi ungahlezi ungakhuli. Yabona? Yeah, the way ngoba why ngisho njalo because ngoba ungaka uyangilalela wenza 1 no 2 ungenza ngibe proud so manje ngiyazi ukuthi uzokhula and then ube mdala ungiphoxe wenza izinto zakho ngendlela yakho maybe uyabona so manje ingane ufisa ingane ukuthi ngahleze nje ingane nje until kodwa but nje I'm really proud of you. And inano kuba ioli kungabikho into ongakhona ukuyenza noma sometimes ngibona ukuthi ayingikuphushela ekhoneni ngithi ngicela ungenze 1 no 2 no 3 ngazi kahle ukuthi yabona lokho engimcela khona manje kungaphay kwakhe kodwa bathi awu complain ngalokho malume ngeke uzokhokha manje kodwa ukwenze kodwa nje ungenzele nje yabona kodwa so nje all in all mina I'm proud of you Ntwana. I'm proud of you. It's all I don't like. So wena ke
uzizwa kanjani nje ukukhuluma nami? Are you feel safe ukuthi nje uyakhuluma ufila kanjani ukukhuluma nami? Ufila like ukuthi ngumuntu oright ukuthi nje athi malume chazi noma ngayini engivelelayo let me go kuyena noma no kunezinto ethize engakhona ukuyikhuluma nawe noma yeah ngifila nje ka right ngingakhuluma nje nawe malume yabo nje ngisho nginenkinga esikoleni ngube nje umuntu oqala ofika engqondweni yami ukuthi ngube nje umuntu engakhuluma naye ngimtshene yabo izinto ezenzekalile yabo nguwe nje vele because now open yabo uyakhona nje nawe ukungisa lapha nalapha uyawunginike phela nawe phinde ulungise lapha amakunenkinga esikoleni yabo nje kuningi ngingakho ngithanda nje ukukhuluma nawe. So umuntu nje vele mina ongeke ngifihlela lutho nje empilweni yami lutho. Usho kanje? Ngiyakutshela. Alright. We don't promote anything bad, but what if something bad happened to you, uzokwazi ukuthi ukhulume nami? Yabo nje ngoba sengithe yonke into. Ngoba kukhona abafana ungitshela ngabo ukuthi bayakushela. Labo ongangitsheli ngabo ke bakhona nongangitsheli ngabo ukuthi mhlawumbe uyamtshela ngomthobisi mhlawumbe uMandla uyamfihla. Hey. Is there something you wish I understood better? You know what? Can you stop the camera, please? Yeah, mfethu yazi. Yeah, kukhona engifisa ukuthi ngabe mhlambe u-understanda ngenye indlela yabo. Njengokuthi imali intwana yami ayivesani nje ifike. Awuvesani nje ngoba nakho umdala uhlezi unemali. Yabona wena unakho ukuthi wena vesane nje wenza ilist ukuthi awufonele umama wemama mina ngifuna u1 no2 no3 ufonele wegogo ukuthi nokuthi uyabo so ngiyengifisa ukuthi sometimes kunezinto uyifuna empilweni kodwa thola ukuthi ungakhona ukuyithola akusikho konke okufunayo no okutholayo so manje ngiyangibona ukuthi sometimes ube nalenhlanhla leyo ukuthi yonke into mhlawumbe ongathi uyayifuna angazi noma nawe usuke unalokubuka ukuthi ayivele na kanjani ukuthi ngizokuthola uyayithola so manje ngifisa ukuba nalento ukuthi kumele ukwazi ukuthi sometimes ukhona into oyicela ungakhona ukuthi uyithola and lokho akusho ukuthi manje sekuphelile ngayo noma abazali bakho abakuthanda bayakuthanda just that akukho kumele wazi ngelanga ukuthi mangithi ngicela ini ngithi leyo nto asinayo uwamukele lokho and kube yabona so izinto sesizibeka kanjalo angazi noma uyangithola yini found out. Okay, let me try. Okay, yipi activity mhlawumbe oyithandayo mase ikuphi lokho ukuthandayo mase kwenza ndawonye yini lo oyithandayo masiyenza sindawonye ukuthi makudlalwa egroundini mina nawe samsoka ibhola mangisa sihambe sobuka ibhola uyakuthanda lokho ngiyakthanda ibhola ngiyalithanda kabi soka ngithanda kabi kanti ngakahesitate mangithi hey ngisizoya egroundini ngeweekend lapho nje ubulokhu ubuza isikhathi. Alright. Now ogcina. What do you love the most about me? You? Ogcina lo. Okay, into engithanda kakhulu ngawe ukuthi ke uyangilalela and angikulandeli ngezinto okumele uzenze la endlini. Yabo uyazi ukuthi uma ubuya esikoleni kumele wenzeni uyazi uma uthola ini ngophi angeke nje thola ukuthi la kusofa sekunempahla noma sekunani elengayo noma uyawazi nje ama-duties akho awutshelwa ngawo yabo so iliyona into engithanda ngayo ukuthi angikulandeli izinto uyazenza nje wena uyazenzela yabo mina ngakutshela mhlawumbe makhona into entsha ekumele uyenze but nje normal standard izinto uyazi na ukuthi angicomplain so nje ile nto ngithanda ngayo ukuthi awungihluphi shem awungihluphi ngalokho kunalokho alright ukuthi nje uvuke ekseni okay ke nanko wami umbuzo kokugcina is there anything engenzayo ongafisa mhlawumbe ngiyitshintshe
Ikhona. Jesus, have mercy. Malume, Yeah. yileyo ukuthi mina mangicela ukuthi ungisize ngomsebenzi manginawo la wesikole wena ubhizi nefoni. Ngisho ngimemeza malume awungizwa. Usuke nje ula malume. Manje-ke mshana ngiyakuzwa lokho mfethu. Kodwa phela nawe ndoda ovesana niqhamuke indoda nemethi. Mina imethi mina ngizoyazelaphi imethi? Malume, vela yini? Umsebenzi esikoleni sisuke siyofuna ini? Ulwazi ngithi. La mina awena uthathe ngazi ukuthi uthisha wasesikoleni mangibuya mina nomsebenzi la. Ngisho ngingazi. Nama ngazi. Manje usho ukuthi ufuna ngenze kanjani? Ngamana siwe ikhathe soba yi2 ngishe singahambe ngiyokwenza ama corrections. Uhambe uyothola igungu lapha bese uyabuza umhle ukuthi awu malume ungitholisa igungu. Ngeke ebese ngiyabuya nama corrections. Sibona ukuthi sibhedela nala next time uzokwazi ukuthi iphutha lami. Hayi ngeke yabo sengizovesa mina impilo lapho kona usungenza ukuthi mina ufundayo ke phela manje. Cha, malume. But ngiyayizwa le show ke i-concern yakho ukuthi mina ngikuthanda ukuthi ngingakunaki if ever unomsebenzi wesikole. Angidingi umemeza kaningi. Kodwa bathi ngathi kusukushila ngithi vele ukuthi ucela ungisize lana ngala imaths. Manje mina nemaths. Nanokuthi nje phela mngani wami anibobuza ukuthi othisha laphana uma ifundisa uyabuza ukuthi nizwile nina bese ngoba nakho suke njaha ukuphuma noma njaha ukuthi uthisha aphume nithi sizwile. Uthisha suka sizwile vele. Manje yini uzongibuza kanti uzwile? Siyakhohlwa. Ingakho ke ama homework kumele wenze sikuzijwayela ukwenza esikoleni ukuze uma kunento ongayitsholi kahle uthisha ngakujabulela ngitshela kubona uza umhlupha ngomsebenzi ethi wow lengane lena ishi yangihlupha ngomsebenzi uthi iyakuthanda lesikole just then manje uyabona ukuthi ayithola ibackup lekhaya uthisha ukusiza angeke uthisha hlala ngakusiza awuzama malume wakho esni